Simnikeze ithuba siza ukuthi ingabe kuthini ukuphawula kwakhe ngalolu daba njengoba sihleli nodadewethu umusanda kuvula umsakazo sinomama uMakhosi uManzimande wakwachiliza waseJolvet. EJolvet konje induna yakhe eJolvet induna uba Umkhize mama. Ngicela usondele nje mama. Umkhize induna. Inkosi unayo Umkhize. Okhabazela. Umkhandlu wakho ungaphansi kamuphi umkhandlu? iHerugwala district under bese kuba ubuhle bezwe umasipala omncane. Ubuhle bezwe umasipala omncane. Okay. Ubuhle bezwe akubona lo sekuthe ukushintsha. Inkosazana. Udokotela khona akuyona iJohannes Phumani Phungula manje akuse noma kodwa ke cha kulungela khona inkinga seshintshe. Ubuhle bezwe ngeke ngayibona leyo nto kodwa ukuthi ngeke ngabona ngayibona kodwa kwawukuthi hayi mina ngisahleli lapha ezweni. Kodwa phela ngempela ukuthi bengingafuni bese ngiqhamuka sekusho mina kodwa kodwa khona sekuzwe ngezwe ukuthi sekuyiJohannes Phumani Phungula. I-police station yeni yipi? I-High Fleet. I-High Flat ukuward 1 lapha ngaka ward 7 ukuward 7 noma wena ngikwa ward 7 ikhansela lakho uba umzulwini okay mhlambe selaba lezi inhlaka ngilokhu ngithinta bakhona sebelwazi lolu daba mhlambe ubocabanga no bengisabikele nje ama social worker kuphela nina ama social worker khona eJolvet yebo okay athini mhlambe Ayishe mangifuna uqamba amanga usocial worker unzimakwe uzamile bandla kwawukuthi ingane yavele yangamthatha nje serious. Okay kodwa lukhona ukungenelela kwabo. Yebo ukhona uyazama manje ngoba ngithe mina since uhulumeni esethe ingane sezinamalungelo azisashawa thina sakhuliswa ngokushawa njengoba uhulumeni esethi ingane ayishawa. Uhulumeni kungcono mhlambe azithathe ingane zakhe ngoba mhlambe ingane izobulala mina noma kube mina engibulala yona bese ngiyaboshwa. So ke angisathandi vele nami ukuhlala nazo. As much as ngizithanda kodwa ukuhlala nazo angisakuthandi ngenxa yokuthi angisakuboni usafe ukuthi sihlale sonke ngoba sengibuye ngizicabange nami izinto ezirong. Ngicabange nje ukuthi yabo mase ngibila isiketelo lamanzi lengane ngiyithele ngalo ngingaphumula mhlambe yayibo ukuthi ngicabanga izinto ezimbi engingafanele ngabe ngiyazicabanga. So ke ngikhulumile nawo ama social worker ngathi ngiyacela ukuthi bangenzele indlela ukuthi izingane zisuke eduze kwami zingahlali nami ngoba even umama zala wami umama wamkhunyani wami ngike ngakhuluma naye ngathi ngicela ukuthi azithathe sizozondla zihleli naye mina ngisale nomzukulu ngoba uyena mzukulu kuphela umuntu osangithanda njengamanje. Umzukulu uyena ongiqabuzayo angitshela ukuthi ngiyakuthanda gogwami omuhle gogwami so uthando ngilithola lapho kuphela kulaba bami angilithola uthando ngikhumbula nje ngo2020 I think it was 2020 kwaba khona amalungu omndeni ashonayo ngeCovid kushuthi ke nami ke ngayithola noma ngayitholanga ke kulamalungu omndeni ngayithola nje komunye kwenye indawo lapho iCovid ke ibhlungu ngalendlela ukuthi ukhwehlela kuze kuphela amandla ngangimile ingisuku ukukhwehlela kwangisuka ngakhwehlela ngaze ngawo ngacela le ntombazane ngathi ngicela ungikhelela amanzi yanqaba isendlini ukungikhelela amanzi nje lapha ya emsamo usukuma uthatha iglass ukha amanzi yanqaba. Itheke le ntombazane manje isiqala ukwenza lezi zinto zokuhamba 3 days ingabuyi ngicabanga ukuthi kwakuyi heart attack le yayingiphatha ngoba senginesifo senhliziyo into engangenayo ngenxa yokuhlukumeza ukuthi ngihlezi ngikhala ngihlezi ngibalisa mina kuke kulalwe kuze kuse ngingakaze ngibuthi iqhuthu ubuthongo ngenxa yokuhlungu benhliziyo nokuthatha ngiyabeka ngiyabalisa. Kwavele kwangathi nje khona into ehamba ngengalo angathi ngiyashokheka mawusuku uJoke wahlapha isitofu kwathi ngiyachokheka kwafika kwathi ngcile enhlizweni kwangavuma ngikhulume kwangavuka nginyakazi ngacela leyo mfana ngamemeza leyo mfana ngathi ngicela bandla ingikhelela amanzi yanqaba ngaze nganyakazisa ingane yakhe lo ona 25 ngazama ukunyakazisa ingane yakhe ngoba yona ngenhlanhla ngangilele nayo ngalelo suku ngazama ukunyakazisa ingane yakhe yazi yavuka yangikhelela amanzi nangabe mhlambe ngiyaphila namhlanje ngibonga umzukulu wami ukuba umzukulu wami wayengekho umuntu ona 5 years wavuka wayongikhelela amanzi ngenhlanhla khona ayebekiwe mhlambe phezulu kwetafula ekujeke wathatha wona wanginikeza ngaphuza kwaba ngcono ngakwazi ukuthi nje ngiqhubeke ngikwazi ukuqhubeka nempilo.
kushuthi umzukulu wakho omunye okwenza ukuthi uthi noma usuthi uyayihenga uthi uyayibulala ube waphuza into njengo poison mhlawumbe ngike ngazama ukuphuza ujiki noshiboshi ngaphuza nje nezinto zokuklina lezi zamawindi nani ngalesikhathi ngilunywa isisu ngangafisa ukuhlehlela emuva ukuthi mhlawumbe ngingafi kodwa ngase ngijabula ngathi mangizizwa ngilunywa isisu ngithi hayi ngcono ke kushuthi ngizosangifile hayi kanti lento izovela ikhwibike ibuye ngisindeke kanjalo ke ukuthi ngingashoni nanokuthi ke khona abanye abantu ke abangithandayo ikakhulukazi umzukulu wami nje umuntu engimthanda kakhulu manje nengibambelele kuyena nesenginethemba naye ngoba ngiqale ngabambelela kumfana umfana uthe masejika esethi uyafunda for 3 years engafundi ngize ngene komashonisa ngiboleka imali sixoxa sinobaba wakhe sijabulile exoxa naye emsebenzini nami ngixoxa ingane yami iyafunda ifundela ukuthi ngoba wayethu wenza law ayisithembile phela ukuthi umuntu uyafunda mase sithola ukuthi akafundi lalahleka kithemba sase sibambelela kulo wentombazane lo wentombazane naye mase eqala wenza nje akasekho sibambelele kuyena sesibuyela kumzukulu cabanga umzukulu ukuthi befunda ugrade 1 eSol primary bebe graduate njena shemu ngasho ngathi inkosi yami kuba nginemali bengizopha nothisha wakhe igift nje ebonakala kwawo ukuthi ke ngangenawo amandla kodwa umzukulu esengibambelele kuyena manje ugogo ngizokuzwa ukuthi usufisa ngathi angaze ngahamba ziye kugogo bese wena usala nomzukulu ugogo umuntu onjani ugogo umuntu oright kodwa wanqaba naye uhlala nazo wathi usazoconsulta kusisi wasemzini wangibuza ukuthi mina ngikhulumile nosisi ngathi mina noma angikhulumanga nosisi bengikhuluma nawe ngoba bengazi ukuthi wena inhloko yekhaya ngikhuluma nomuntu oright mangifanele ngikhulume nawe angikwazanga ukuthi ngikhulume nosisi wasemzini ngoba ngangitshe ukuthi kufanele ngikhulume noma mina Mthiya angazi kodwa uma ngililalele nje ngililalele angiqeqeshiwe dadewethu angiqeqeshwe ngalutho makuziwa kwezomthetho nani kodwa ngibona kungena ubugebengu la kule ndaba ngibona kungena ukuhlukumezeka ngibona kungawena wedwa nabanye abasendaweni nanguthi khona umama ufikile ogenxe wagenxa kodwa uyasaba ukukhuluma ngibona kungena ubugebengu manje ngiyayibuka ukuthi akusangeni nje thina nomthiya nawe nomlaleli ekhaya sengibona sekungena ingalo yomthetho uma kungenzeka kungenelela umthetho kule ndaba ngendlela ukuthi uthi umthetho cha thina kuma somthetho indaba siyithathe la sihambe nawo kanje kungaya ngokuthi bayibuka kanjani udaba ungenza njani ngicabanga ukuthi Mroza ukuhlukumezeka akubaluleki ukuthi kuphuma kubani noma ngabe kuphuma enganeni yakho kodwa umthetho kusuke kufanele ukuthi udlale indawo yawo so mina ngokwami ngibona ukuthi umthetho ungayidlala indawo yawo ngoba phela ukuhlukumezeka noma mabushawe ngempama ushawe ingane yakho noma ushawe usikhotheni endleleni noma ushawe yiphara noma ubani kodwa kahle kusuke kuyimpama futhi esuke ilimaza umzimba wakho umuntu mekulimaza ngaphakathi ilimaza umoya wakho usuke kulimaza nometha ukuthi ubani imbono kanye nezethemba